Intombi emhlophe. Sithi intombi emhlophe ngoba ikhandwa ngendwangu emhlophe ngalendlela. Yakuthi ithi intombi emhlophe. Nangenxa yomuthi ofakwa lapha phakathi. Intombi emhlophe lena incweba oyifaka uma ngabe umuntu ogembulayo noma ngabe umuntu odinga ukuthi abe nenhlanhla. Kanjani na? Unamabhizinisi uyagembula intombi emhlophe kumele ukuthi uyithole. Uyasebenza kodwa imali yakho uyiboni intombi emhlophe kumele ukuthi uyithole. Uyasebenza uphasa abantu emsebenzini kodwa manje le position oyisebenzayo akusimali oyiholayo so bathi bazokhuphula isalary yakho ngenxa yeposition yakho kodwa bakukhuphuleli beluthola intombi emhlophe. Unabantu abakweledayo kodwa bafuna ukubuyisa imali zakho beluthola intombi emhlophe. Ubolekisa ngeimali kodwa abantu bakumele ubuyise imali zakho bayakusogolisa beluthola intombi emhlophe. Noma ngabe uluphi uhlelo oluhlanganisa imali ukuthi kumele uphakame ngemali beluthola intombi emhlophe. Intombi emhlophe lona kuthathwa ke manje le ndwangu bese ke manje iyakhandwa kufaka umuthi lokufaka umuthi lapha phakathi le yami uzobonisa ngeyami obenye ngikubonisa into enganayo uzobonisa ngeyami. Intombi emhlophe uthi mase umtholile ke manje ufuna ukuthi uma uyogembula noma ngabe uyemsebenzini noma ngabe uyebhizinisini lakhe elithile njengoba ngichazile ukuthi usebenzisa abantu abanjani umgaqe awumgaqe njalo ke yena futhi awumgaqe uma ngabe uyohlangana nomlingani wakho. Uma ngabe uhlangana nomlingani wakho sexual intercourse awumgaqe intombi emhlophe. Noma ngabe uhlangana nomlingani wakho kodwa nje ngokubonana mhlawumbe niyikhiphile uma ngabe uyindoda chale ngamadoda abantu besifazane banokuthi baye esikhathini. Uma ngabe uguqa intombi emhlophe umuntu awumhaki ngoba ngeke umbuze umuntu ukuthi usesikhathini na